nayi warning enye futhi engifuna unikeza yona ni aware ukuthi baholi kuMarch and March isitha senu noma ekuqaleni isitha senu kuMarch and March noma ukulwa bekubhekise kuhulumeni wethu ukuthi uhulumeni sizoqosha abantu bokufika laba wena obavumela ukuthi bangenise noma kanjani kwakuyitheme kwakuyinkulumo ekhona kuMarch and March towards our government, right? Bekuyislogan esikhona silwa ngokuvala imigwaqo ngokukhipha abantu bokufika sibakhiphe ngenkani, then ugovernment uzoba namahloni bese uyeza kithi wenza into right, fine. Uzobuya kithi asiphe imisebenzi sibe right, impilo zethu zibe ngcono. And then 2, even ama drugs azowehla, fine. Lapho umuntu besilindele ethi i-reason ukuthi sigrouphane sigcwala imigwaqo bekuwukuthi mangabe abantu bokufika endleleni bayalwa, ngeke udadewethu Mangobese alwe nendoda yaseMalawi izomqeda ngeimpama. Ngeke uphakele umthakathi njengoba eyisiqhwaga kanje elwe namadoda awu10 aseZimbabwe ayoqeda ngaye. Case closed. Ngeke sikubalekele lo. Akula magic empini bafethu. Empini impama, isibhakeli, isikali phelela lapho. But lokhu groupana siyiningizimu Africa noma South Africa bekuwukuthi uma sibaningi sihlangene sibambene vele bazothuka abantu bokufika babaleke. Then athi phapha ugovernment abasekho labantu mhlawumbe bekabafakile ngendlela yakhe, fine, right. But manje ake ngimtsheleni imajority abantu bokufika seyihambile basasekhona basele, kodwa akekho umuntu okufika ongathatha isibhamu ahamba ayodubula ilunga leMarch and March khohlwa. Akekho umuntu okufika ongathatha umese umkhonto ayogwaza ilunga leMK noma ilunga leMarch and March noma lani khohlwa. Angithi senikhuluma nami manje. Phela sengiyanitshela mina umfundisi wamaqiniso ngiphezulu kwenu manje. Into ezosiqaka ke manje noma into ezosenza ukuthi sibe nempi eqhubekayo uma ngabe mhlawumbe benitshathi umbhikisho yophela ngoDisemba songagcina uphela ngo2030 is because of manje sesilwa sodwa thina bala eSouth Africa. Njengoba ephumile umfowethu uNgizwe akaphuma ngayedwa kuMarch and March maningazi uphume namanye amalunga ingoba amakhosi ngale kuNgizwe umfowethu loyana oyisidumfuza loyana ungale kuNgizwe nabanye ke ngingabazi bakhona kodwa nina niyabazi. So endleleni kuyophuma omunye futhi kuMarch and March uyophuma nabantu bakhe, and then manje i-team leya kaNgizwe izolwa ne-team yaka Jacinta. Uma ngabe lama team elwa kukhona imiphefemulo ezophuma, emayiphuma imiphefemulo siyolahlekelwa inkulumo yethu from the scratch, siyolahlekelwa iphupho lethu from the scratch, siyolahlekelwa ile imfuno zethu lebekade sizifuna, siyolahlekelwa ilanguage yethu bekade sikhuluma from the beginning. Siyoqala manje bakithi silwisane nabantu abarong kanti sesilwa sodwa. Ukuhluleka kaNgizwe kuyojabulisa uJacinta, ukuhluleka kaJacinta kuyomjabulisa uNgizwe, ukuhluleka kaMphakela kuyomjabulisa uNgizwe kanjalo nabanye futhi asebephumile. So ngifuna ukusho ke bafethu ukuthi manje lento lena esesiyenza manje eyokwenza abantu bokufika bahleke. Ngeke bajabule ngoba bageyini lutho, but bazohleka. And number 2, niphumelelisa imithandazo yabo yokuthi ngendlela esihlukumezeke ngayo nabo sifuna ukubabona behlukumezekile. Leta abayenze kithi ayenzeke kubo, but unfortunately akubona bazosiphindisela thina siyoqedana sodwa. Iyona inkinga esibhekane nayo manje eSouth Africa. Abantu bafuna ukuprove ama point ngeimpilo zabanye abantu. I-team nayo lapha beka lapha uNgizwe begqwele ngendlela emangasayo namaphoyisa bewamile okusho ukuthi he's having a voice eSouth Africa.
uzomenza njani umuntu onjengalo? uJacinta naye unabantu, uphakela unabantu. Kushuthi manje thina sekumele sihlale sibukele lama group awu3 size siguge nje impela sithi hayi sibukela. Sekumanje kumele sidecide ukuthi sihamba noNgizwa or sihamba nophakela or sihamba noJacinta. That is not going to happen. Lokuba landela akusiniki isinkwa etafuleni, lokuba sale emuva akusinikeze isinkwa etafuleni. Yiphi benefit ozoyithola ngokulandela uNgizwa? Asazi, siyobona khona. Siyobhenefitha ini ngokulandela uJacinta? Asazi, siyobona khona. Ngokulandela uphakela siyobhenefitha ini? Asazi, siyobona khona. So ngisho ukuthi ke bafowethu, ake siqapheleni manje, akusalwi umuntu wase South Africa neforeigner. Sekulwa manje abaholi bemasheni mashi bodwa. And thina kumele manje sithatha ama side, and then masithatha ama side siyogaina in. Ababeka iprize phezulu ukuthi mawuthatha iside uhola imali engaka, nami ngiyajoina kusasa.